Phinde futhi ngibuye umuntu omusha ngize kuwe insizwa yakithi. Ngithi mina akulona icala noma kulona iphutha mangabe umfana uyibhekelela kube ukuthi mhlasimpe uhambile wakulowo muntu oyinyanga wayothola amakhathakhatha nawe akwazi ukuthi uqine ugomela isikhala kwisibhamu. Kuyahlukana ukuqina khona abantu abaqinela ukuthi mhlawumbe ngisho ukuthi uyabathakatha kungenzeki uthi abaloya kungenzeki ngoba phela emakhaya abaloyo mama babhilintile. Ingakho ngiyantshela umfana ukuthi mangabe uhambe emakhaya usukusho ukuthi ND to NES because uzothola WhatsApp nengane umuntu ogangayo bese isho ngixoxa ukuthi awuyazi ubani uyeza sendleleni ufika usulindele. So into yenza uyibheke mangabe uyingane yomfana. Ngisekutheleni ke uma kwenzekile waya kumuntu noma wayenyangeni wayoqina mhlawumbe wafaka ibhando usufaka amabhodlela noma wafaka incweba esuke namabhodlela, lokho akusuke akumnikeza igunya ukuthi yena usewuNkulunkulu futhi usewumuntu osekumele angahloniphe emphakathini, sekuwumuntu osekumele abe isiqhwaga. Lokho ngishiso ukuthi ontanga yethu bayaphazama into bayi-abuse noma bayisebenzisa ngendlela engasiyona. Umuntu mewathenga uyazi ukube kuthiwa mhlawumbe angifisi ukususa ukukhuluma ungabe ngiyanimention igama lomunye wabantu omhlonishela ku social media owazwa ongazwabonakala ukuthi uphethe isikhali noma usivezile isikhali. Asilawulani kodwa kukhona abantu abadinga ukuthi bechonye uphaphelo kwalagwala ngokwenza kwabo ngendlela abahlonipha ngakhona. Sho begiya sinamavidiyo abo ngisho abanye begiya, yabona siyabathi bazinsizwa kakhulu bahlonishwa kakhulu. Awuyikhulumi nje noma yini kubona, ngisho ukhuluma into yakho uyayicweca kodwa ngeke uzubabone kuthiwa hayi nakho sebeveze ini noma mhlawumbe sebephethe ikhaya noma ibhamu. Angeke ngisandazi ukunilawula noma mhlawumbe ukunichashisa kahle ngendlela okuyiyona ngokwesibhamu abantu inhlula le nto. Ngisho abantu abadala kuyenza bephazama oboye ngobhuti bebadala kufuze ngabe ingane ibukela kubona. Ngithi mina uma ngabe ukuthi usuwenzile wahamba waqina wa right wagomela isibhamu bengingakusho lokho ukuthi wena usuNkulunkulu sekumele ungahloniphi ungezwe. Iningi labantu lisebenzisa imithi liphathe ikhali impilo yabo ishintshe ngesimo sokuthi kuneziqhwaga neziqhwanqwanga ezahamba zivele zenza into engalungile. So ngalenkathi sekukhona into oyenzayo nokuphela la emhlabeni usondeza imoya labo bantu labo bese befika kwena kuze kusho ukuthi ubani sencede waphatha isibhamu washintsha, ubani sencede wagoma washintsha. Isikhathi sibabulalile abantu, sibulala abantu abasebhizinisini elinzima elibulalisana namhlanje abafunwa abangama-130 abadla umuthi ubusuku nemini kodwa ngesimo sokujulelwa nangesimo sesikhathi bashona mihla namalanga labo bantu labo. So abantu abangabi nomqondo ukuthi uma ngabe uzogomela udla umuthi awudubuleki lutho, ayikho lonto. Inqwaba kabi iqhwaga ezilalile esizaziyo bezilizimpi ngisho emakhaya ezilalile ngaso isikhali futhi and vele uphatha isibhamu usebenzisa baningi amathuthu uhambe ngaso. Uma ngabe ukuthi kade umuntu wakugoma musu ukushintsha impilo kade uyiyona, musu ukubona ukuthi wena usasabe umuntu usuNkulunkulu emhlabeni. Abantu bajulile, abantu mase bekudinga bangasebenzisa nje isidalo sakho besithenge. Angiphathi mangabe ukuthi kuzobe kukhona umuntu ozobe kungowakini lapho ngokwesibongo kusibongo fanana kuleyo nto leyo. Hayi ingane yakwethu khohlwa ngisho bathi ithongo lakho likubheke kanjani kodwa umuntu engakhona ukuthi akusebenzise alibize lisuke kuwena aphinde futhi akuthole nezilwane ezikubhekile ukuthi uhlobo lwezilwane ezinamandla kangakanani ngoba esuke kufuna bese enza isiqiniseko futhi sokuthi uyafisa ufuna ukuthi mayihlangana nawe kube ukuthi awekho amaplan ukuthi ungalwa. Yingakho uzothiwa wazi ukushaya ubani uthe nje ephumela endaweni ukuthi ehambele enganakile lekusele kwachama abafana abanganakele bamshaya. Abanye uthothi basuke kuukuthi bajulela isikhathi eside. Ngisekutheni ngoba ngenza le video ike ngentshe engangathi iyazi ukuthi uma usugomela isibhamu usuNkulunkulu uThixo hayi wena sekumele wenze isinoma kanjani. Khohlwa ke lonto ayikho. Baningi abantu abasebhizinisini elithile elwezemboni zamatekisi ngiyaxoxa nje kumention. Baningi bebhabhabala ubusuku nemini, hayi ukuthi umuthi abawudli, hayi ukuthi bayabhayiza, hayi ukuthi balahlile lutho. Kuyingoba kuya ngokuthi umuntu uyi-target kangakanani futhi bamjulele kangakanani. So abantu abangasebenzisi igengese yentshi isebenzisa ukuthi yona ngoba umuntu usebuye enyangeni segomile. Ngikusho lokho ngoba ngijwayele ukubona umuntu mangabe segomile ubona sefaka incwebe lengisamabhodlela la usefuna ukunivezela afaka ijacket mhlawumbe sivulwa kancane
sefuna univezela ngisho emakhaya efaka isaga noma efaka ingoma ufuna ukwenza ngokushinga lento ade engayenzi yabo sekunento esishintsha empilweni yakhe noma ekhanda lakhe unementality ukuthi yena useyinsizwa ngokwanele njengoba esegomile nje futhi ngeke usamtshela usewuthixo ayikho into enjalo khohle umuthi uyakulekelela futhi uhambisana nesidalwa sakho mase akudayisa uzosweleka so ke abantu abangabi nomqondo ongakhona umuthi uyasebenza impela uyasiza kodwa kumuntu oyihloniphayo yabona so uma ke ukuthi kugcina wena mangabe ugomile kungabe abashona abantu yabona baningi abantu abashonayo abazi iqhwaka baningi abashawayo mihla namalanga beziqhwaka bewusebenzisa umuthi so umuntu omusha osemncane ama-2000 ama-90s anementality wrong ukuthi umuntu bangabe uthi usefaka inceba ngisho uthina amabhodlela awu-98 kuyafana uzoshona lawo mabhodlela ekhona mase bekudinga kahle sebekujulele kahle bazokushaya bazokuthola futhi so hayi ukuthi umuthi awusebenzi umuthi uyalekelela kodwa nawe ufuneke wazi ukuthi uqobo uhamba ufikaphi yabona so ke awukwazi ukuthi uzothi uma ngabe sewugomile bese ujethwe noNkulunkulu uzothi uma ngabe usunesibhamu bese ujethwe noThixo ukuchoma ngento engafanele uchome ngabe uchoma ngomuzi nangemali nangemoto isibhamu sibaqedile abantu sisazovala futhi imizi nangonyaka ozayo sobe siyivala futhi isibhamu ngoba abantu abamnyama basithatha ngendlela errong isibhamu abasazi umsebenzi wakhe 90% uthi hayi ngikadile yabona ngoba uthi ambuza umuntu abafuna ukuthi ngisibhamu manje yabona ukuthi uyashintsha mina ngiyabuza naye umuntu makuthi ngiyakwazi kodwa yabona ukuthi isibhamu ngoba usiphatha ngathi manje awusenze ngendlela hayi ngikadile cha manje umfana afuna ukuyikada uyabona ngoba usuwaziwa abantu aba more than 18 to 20 ukuthi uphathe isibhamu kulo 18 usengenzeka udayiswa abantu ophila nabo baziyo ushaya uphuqa isibhamu ungenze lutho zibhekeni ukugoma akusho ukuthi uNkulunkulu kukulekelela impilo nawe njengengane yomfana ukuthi ungabi mangabe kuthiwa kusuka idumo ufice isimo esingathe bhaqe mase kuthiwa uyazi bingaqondile lenhlamvu ishaye nengaqondile mhlawumbe ngani noma unkulumo uyayikhopha noma uyayithola ninkulumo hayi ukuthi umuthi awusebenzi bakhona abahleze behlasela bedutshula bengadubuleki siyazi inkingi ukuthi ngoba ngisho uma sebejulile abantu akugcini wena alikho ikhethe liphatha isibhamu liphatha umuthi uthi hayi lalikade liyinto ukuthi wazi waguga wayikhehla wabancamisa ngoba sezowa 98 nje egugile emhlabeni 100 lutho ekugcineni kugcina bona labantu abasuke bemdinga noma basuke izitha nabo begcine bemtholi ngoba vele kuhamba begcine bethothi sizomthola kanjani masimdinga abamhlalele bamhambela imihlahlo kuyafana nentombi uma ufuna ukuqoma ekhaya usuke uyihambela ungahleli aphelani mangabe ukuthi ukade umuntu uyozenza ukuthi nawe umfana ubhekelele akusho ukuthi uNkulunkulu musana ujika impilo yenu nizokufa amabhodlela nafaka emzimbeni nizokufa nawo lawo mabhodlela umhlaba lo umfana ahlonipha umsizwa kubona ukuphatha isibhamu ukudubula abantu no plan cha insizwa isaba ngisho ichilo ngisho wona ingane yomuntu ingayihlawuli umsizwa lobo ukudaka emzini nomuntu sisidumo akubona umsizwa ubuhlathi kodwa uma ungabe ukuhlonipha lokho umsizwa lobo uthi angidaka emzini nomuntu ngilwe uma ngizobusa la kufanele mase ngiqedile ukubusa ngihambe awusona isiqhwaga uma ukuthi kade uyogoma futhi awuseyena uNkulunkulu usazoshayeka usengashona baningi kusazophinda kwenzeke futhi ngiyabonga ethuba